In Jesus' name, amen. Oh, yes, oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Siyambonga bazalwane uJesu kakhulu. Umoya kaNkulunkulu mongcwele siyamuzwa khona uphakathi kwethu. Haleluya. Egameni lika Jesu siyabingelela kakhulu uBishop. Indoda uNkulunkulu asasihloniphile ngayo. Ayikwazi ukuthi ingathatha umuntu ekusabukwa kuyena. Egameni lika Jesu umethu Paul ngesali mina ukuba nami ngilungisa uKristu. Inkosi izosigcina ngenxa ukuthi kunabantu esafanele babuke kithi. Siyabingelela kakhulu noma wethu egameni lika Jesu baba befundisi ndoda endala mkhulu. Siyabonga ngathi ngiqala nje ukumbona ngathi mkhulu uJesu ungakabuyi. Hayi ngifuna ukufika kule minyaka yakho. Wathi ubaba mayesho iminyaka mkhulu ayikhathi ngayo. Umkhulu osakwazi ukuthi hayi oba umkhulu noJesu. Oba umkhulu noJesu siyabingelela kakhulu baba. Sibingelele nje oma bethu nami ngibona ekseni kuthiwa Happy Mother's Day. Athi uyabona nje ukuba kulombuso wethu vele ukhohlwe yonke into enalo mhlaba. Ngibonga ikhaya Jesu. Sazongithethisa nje umama kodwa uyazi uba seyifanela naye noma kuyiFather's Day. Ubona ngoba sishiwo nje sithi uyiFather's Day. Alibonga igama lika Jesu. Sibonga uNkulunkulu kwebazalwane kakhulu mawumuntu mina nje ama iTV nje ayingaphuma kuyona ngafika nginsizwa lapha kakho kuphoso yayikhona iTV kodwa yathathwa kwathiwa yayithathwa lomekwa iTV buka generation kwamkhalento osikandalo bani washifa ngelije kuphela. Alibonga igama lika Jesu ngoba kwakuthiwa umuntu omusha kufanele abuke noma yini izinto ezogcina zinjani zimnande enyameni yakhe size sivusa inkanuko. So ke umuntu walibamba kanjalo nje lelo vangeli kuze kukhali ingane nazo sibe sithi anibuki noma yini la bafuna ukubuka opopayi bonke labo opopayi thiwa bayandisa benzani nikhona abazalwane. Cathi ukuthi kufanele sisikhethe lezinto abazoyibuka ukuthi ababuka izinto ezidumisa uJesu. Amen. Sibonga uNkulunkulu kakhulu. Ngibingeleleke nomama uMaphumulo nabazalwane abathe hayi mangithi ngiyangapha eJerusalem bathi hayi phela lelo Jerusalem nathi siyakulona. Alibonga igama lika Jesu. Sibonga uNkulunkulu ke emuhle kakhulu bazalwane. Isikhathi sakho uJesu. Isikhathi sikabantu bazalwane. Isikhathi sakhe lesi. Isikhathi sakhe la khona ezokwenza izinto esihlula ingqondo yomuntu. Awunikhona kodwa? Amen. Isikhathi la khona amazulu ngenxa ukuthi amazulu wona aqedile prepare aqedile. Ithina nje esingambambezela ngoba singaboni ukuthi iwashi lasezulwini liphuthuma kangakanani. Likhona libazalwane. Kufanele ngabe manje angazi kodwa ngihleli phansi ngiyezwa ukuthi uNkulunkulu uthi like uvulwa amafasitela ezulwini. Ayikho into esizozivimba ukuthi lo myalezo uphuthume. Alibonga igama lika Jesu. Ceke inkosi yanikelisa la ngiyasho ngiyezwa umoya ukuthi ngenxa yewashi lika moya uNkulunkulu uzolikhipha ibandla endlaleni enhluphekweni emoyeni wokweswela. Amen.
before nje ngishumayele kodwa ngizwa nje uJesu esho njalo kulabo abami kahle naye, abami kwiposition eright naye, uzodedela imvula emali. Prophet was speech. Ngizwa nje into esezulwini isho njalo ukuthi uNkulunkulu uzoqhumisa iminyango, ayiqhumise ngala nawe ugcina udedela. Mabizwa ukuthi akusuka abantu ababi kulezi ihlala abahleli kuzo, uzobasusa umongcwele ngoba isikhathi la khona evusa abantu abazosapota umbono kaJesu. Hallelujah. Kana ngizwile lento ngayibamba ngokholwa ngathi Nkosi ngiyabonga ngoba usathana unika abantu imali oyivala ngala bangcwele kuthe ngihamba nomama kunento ebesiodile lezinto eziodwa online. So uma ke ngiodile bathi izofika ngoLesihlanu, ushawa ngoLesihlanu ayifiki. Ngifone hawu ngithi ngiodile la kwathi kwathi hawu lento iyofika ngoLesithathu. Lento ngijahe kanje kuthiwa izofika nini bazalwane? uLesihlanu. Ngathi mina ngicela nichese ukuthi ikuphi. Ngihambe mina ngiyoyihlangabeza. Abezwa bazalwane. Ngicela nichesele yona ukuthi kephi ibhajwe ngoba uthi imoto ezizona nakaXimba ziphuma ngoLesithathu. Ngathi angisena ndaba ukuthi izophuma ngicela nichesele yona. Mina ngizoya kuyona ngiyoyihlangabeza. Alibonga igama likaJesu. Ayibacheka hayi iseThekwini bathi awuphela lapho. Manje nginikele i-address yakhona ngihambe ngiyoyilanda. Sangena emotweni sahamba nomama sahlala location safike sabuya naye. Sengithi naku mama uyazi umoya ayibona ukuthi zingakanani izinto zethu ezikwankosi yami. Enginikiwe i-address kodwa lena yesikhulu saseParis. Ngenxa yemimoya emelene ney'busiso zebandla likaJesu avalile abangama-delays. Bathi nawe loyihlangabeza nawe sakho ungayihlangabeza. Alibonga igama likaJesu. Uthi la sibaje khona, la sibaje khona ngegama likaJesu namhlanje ngiyayilanda. Hallelujah. Angeke bazalwane siphile impilo engcwele simelele noSathane sibe ibandla elihluphekayo kuthi abantu abangakholwa nabaphila impilo yabo banayo yonke into. I reject that. Awuthi makela ngiyana ngiyanqaba. Hallelujah. Uma sibanjiwe kodwa ngiyayihlangabeza ngegama likaJesu. Mina sawu ngiyayihlangabeza. Ngiyayilanda ngegama likaJesu. Ngiyayilanda ngegama likaJesu. Kwakufanele ifike ngabe namanje ngiselindile kodwa ngenxa yokuthi angizwani nama-delays, angizwani ngahamba ngayoyilanda ngabuya nayo. Into uJesu ayishoyo leyo ebandleni lakhe ukuthi isikhathi lakho nezinto kufanele siyilande ngoba seyiphumile emuva. Lento beyikodile bisuke eGoli yadlula. Nkosi yami yadlula kumina Bishop, yadlula yashona eThekwini. Ezinye ziyadlula nikhona bazalwane. Alibonga igama likaJesu. Banafuna abantu abanenhlalo, abanesibindi, abakilalela Sathane. Enough is enough. Izinto zami ziyabuya.
address yakho ithi God. Ayibonge igama likaJesu. Hallelujah. Ngoba bayayazi oMikhayeli, oGabrieli banayo i-address yakho. Kodwa kunesikhathi Jesu sePhilisi. Daniel wathandaza wakhuleka. Bazalwane ikhona yini? Kwaze kwafika ingelosi ngoba ibona ukuthi lo muntu use-discourage, uselimele. Kwathiwa lalela weDaniel, ngifikile ngenxa yesicelo sakho. Uzokwazi uqala ubeke inhliziyo yakho ukufuna uNkulunkulu, ukuthandaza. Saziwa isicelo sakho kodwa ngenxa yemibuso yasemkhathini yamfiba. Ungalokhu uthandaza into esifikile. Ungalokhu uthandaza into esifikile. Ufane nalabo ababekhulekela uPetro, babelokubhisi bethandaza. Intombazane ezulu egqoqoza. Alibonga kaJesu. Ayifulathi kaMpetro. Lokuthi asithandazalisela. Alibonga kaJesu. Basuka yasuka ngathi imani uthandaza manje. Imani kulungile. Alibonga igama likaJesu. Kodwa uyahlangana. Kuba uthandaza kuba basulile basalumile. Alibonga igama likaJesu. Izinto zakho seyifikile. Kubiza ngokwenze njani? Uvula umnyango. Esihlangabeza. Ora ke sime ngenyawo siwenze ukukhuleka ukuthi sihlangabeza. Lento icelile kade yaphume zona. Kade yaphume.
ibandla lakhe lisabanjwe yiProfite, lisabanjwe yiWeswena. There is a
Jerusalem. Baba ngifuna umuntu ofunda iBhayibheli akakekikisi. Thina sizizwa differences. Hallelujah.
benza bonke ngoba into yayintayi ayincane into bisho lami ukuthi kuthiwa chaza iphupho masuzitshela nempendulo yayo ngoba mhlabe bangitshela iphupho lami kulula ngoba uyasho uthi hayi hlezi nilungisa amazwi amanga ngifuna umuntu azongitshela ukuthi ngilele mina nePenezari empedeni wami ngaphuphani yini le ngayibona ngiyobe sengibona ke mawungitshela iphupho ukuthi nempendulo iqinile. Jesus, hallelujah. Yo basho ukuthi kulombuso kunamadoda akhona amathathu alibambe igama likaJesu ngoba banganqobanga iqaleni ngeke unqobe ekugcineni alibambe igama likaJesu lesayinsizwa sathi le chapter 1 singena kwabela isabelo sokudla kwenkosi kwathiwa abadle la ngoba kwafuna abantu abazoseva inkosi kodwa kufuneka abantu abane-wisdom abahlakaniphile sokweke lokakudla kuthiwa babezokudla for 3 years. Lesinsizwa eyisuka eJerusalem awake sithi eyisuka eJerusalem beyifundisiwe ngomthetho ukuthi uNkulunkulu wethu ukhoyiswa kanjani ukuthi insizwa ihlala kanjani ukuthi insizwa iphila kanjani bathe babefika sabela isabelo sokudla kwenkosi kwathiwa yidlani nizokhuluphana nizoba bahle kodwa lesizizwa zama Daniel wayinqumela enhlizweni yakhe omthaka ingcolisi ngesabelo sokudla kwenkosi nangewayini eliphuzwayo kuthiwa wayesekela enduneni yabathenwa induna yabathenwa yathi igama lami uzolifaka engozini ngoba lizobonakala ukuthi ubuso benu bushayekile kanti kukhishwe imenu ewuprest kukhishwe imenu ewuyonayona lesinsizwa sathi kodwa thina sicela nje lisinike imfino sizophuza namanzi andonke igama likaJesu bangadla abaseGibhithe bangadla abaseBhabheli kodwa thina asiceli into eningi sicela imfino sicela nani namanzi. Praise the Lord. Noma kudelelekile kodwa sinikeni kona. My God. Awukwathi angene livangeli lalezinsuku. Hallelujah. Elisabelo sokudla kwenkosi. Ekudliwa noma yini. Engekho ekuthiwa i-wrong. Nikhona nibazalwane. Noma abantu bengaba njani bengagqoka kanjani benzeni hayi bazalwane kodwa ngoba badla esabelweni senkosi ivangeli livuma yonke into ubishop lento uyisho lezi inkonzo kuyiqinisa esihambayo siyabuza ngoba uJesu esethembile. Amen. Kunepost njengamanje ikhombisayo ukuthi ubishop ufunani kulabo Jesu apha. My God, hallelujah. Ikhona. Praise the Lord. Ngoba nami ngayilwa le. Ngayindilwa lapha kumina. Uthaya. Thina siphethe udobo lo esiphethe. Abantu esiyobadoba banjengani. Abathwala amaduku njengani. Amen. Bayaxhuma baphenda inzipho. Barujile, bahleka ngeindleko, bayo yonke into. Babushuzela emabhlukweni andibamba igama likaJesu. Hallelujah. Sake nje saba seThekwini laba bekhala khona abazalwa wathi mama hayi mina nje sengicela ungishiye mawuya lapha ya alibamba igama likaJesu. uNkulunkulu yena osifake khona endisahlala uNkulunkulu wazase ku right abantu ebafuna saphuma nabo. Hallelujah. Ingubevanga phela ingubevanga ngokuthi ivangeli lifike lishunyayelwe bengalamukeli angibonge igama likaJesu. Labo bantu bebasuke sebebizwa ngani ngengcubevanga ngoba bashineziwe kwakhona bahlabekayo abaphendukayo njengoba nje esho uMamGumede waye uglama kamama
umama ofaka ibhlukwe, umama oyipendayo, ofaka oBrazilian wenza yonke iworshipper enzima kabi la ekhonza khona. Kwathi mayifika kwathiwa ke la akuhambi kanjani. Amen. La hanje kanjani. Praise the Lord. Amkumethu ukhona. Namqashile la. Hallelujah. Amen. Kwathiwa soqala phezulu siyophuma nawe phansi. Hallelujah. Manje usungene diphini. Kufanele mawuphuma ngaphesheya uphuma senasi impawu zikaJesu. My Jesus, hallelujah. uNkulunkulu usithembile. Kuthiwa lesinsizwa zama bashawu 21 days, abanye ke bathi fasting le ngithi mina ngiyazi fasting ukuthi ufasting udla ama-aphula, udla ama-fruit, uthi ufasting ukhohliswa yilabo befundisi bey'nsuku zokugcina. ODaniel babengafastile. ODaniel babenjani? Bashintsha imenu, bacela ukudla amaveji, bayiphuzela amanzi. Singathi ngifasting ayikho nje njalo, yeke nje futhi. Amen. Umfundisi wakho umtshela namhlanje iqiniso ke livelile mangabula. Umfundisi wakho ungenisa ama-fasting ngo-21 days, ungazi bashaya inamba enkulu kanti bayayidlela. Hallelujah. Bashaya isikhathi sokuthi ke induna ibacheck nje. Yathi bayibacheck amadoda. Yababona bekhazimula. Ngoba esevangelizi yakhazimula. Praise the Lord. Egcina ubungcwele oziphuba bevaliwe. Siyakhazimula. Jesus. Hallelujah. Umsobeni obonana nomkhulu phela. Bashayina. Kodwa laba badla noma yini. Ubuso babo buxhozekile. Uthiwa bathathwa ke bazalwane. Ngenxa yalokho babekwa embusweni waseBhabheli. Nansi inkosi isifikela isikhathi sokuthi iyaphupha. Mayiphupha leli phupho ayikwazi ukuchaza izangoma zayo, abantu izanusi zonke bahluleke ukulichaza. Lithi iBhayibheli uDaniel nabangani bakhe basebengene egumbini lokukhuleka beyocela uNkulunkulu bathi weNkulunkulu esezulwini, wena ngumambulo wemfihlakalo, wena uyakwazi ukusithengela. Asiyazi into ephushwe inkosi ngoba basekuthiwa bazobulawa yonke nje into, noma ngabe uyini, uyumprofeti uyini, nizobulawa ngenxa yokuthi inkosi iphuphile, aninayo incazelo. Jesus. Izwe lisenkingeni, alinayo incazelo ukuthi njoba kunje kwenze njani. Kodwa imfihle selokwaqala ikhathi lezulwane yaphuliwe kubangcwele bakhe, bayayazi bona abaphethe isolution. Amen. Uzobona ibandla belikade libekwe emuva, ulibona lithathwa liyiswa phambili ngenxa ukuthi bona abaphethe umyalezo walesi sikhathi samanje, futhi umyalezo ophuthumayo, umyalezo ohambayo. Uthiwa abazalwane uNkulunkulu wamphendula uDaniel, walicwe bazanyazi naleyanto, walibeka iphupho uNkulunkulu ba. Amen. Njengoba linjalo wayesemnikeza nencazelo, wayesethi hayi ngiyacela sikhulu ukuthi ningivumele ngiyongena enkosini. Amen. Angeke ngakuhlanipha kwami, kodwa ngivumeleni ngoba senginayo solution. Praise the Lord. Senginayo into ezosindisa isizwe. Hallelujah. Senginayo into ezosindisa South Africa. Ama-politician ayahluleka. Kodwa nangu uDaniel uthi ngivumela ngingene ngoba senginayo impendulo incazelo ukuthi kahle kahle bonakale. Kuthiwa wathathwa futhi umthunjwa futhi yena lo. Kuthiwa sole size kumthunjwa uzothi ungathi kuhluleka ababhuli abathwebuli, kuhluleka izinyanga ezinkulu ezaziwayo, uyitshela ukuthi ubani yena, aliba igama likaJesu. Kodwa ngoba baqale lapha chapter 1 kwalezi
ekufanele bazidle usathana izosusa ngabe holiness baqaba uNkulunkulu wamanabo wathi chapter 2 uyeza bafika chapter 2 ozoveza amandla kaNkulunkulu wasezulwini wathi mayelele uDaniel wathi inkosi angangokuhlanipha kwami kodwa inkosi ithandile ukuthi iyazisa inkosi iphupho layo futhi angiphethe iphupho lodwa kodwa ngiphethe nencazelo ukuthi uNkulunkulu uthini ngathi yayihleli kanje esihlalweni sayo uDaniel eguqile wathi wena nkosi ulele waphupha isithombe lesi sithombe sasisikhulu okwesabekayo alibambe igama likaJesu uthi mawusona wabona ikhanda laso kwakuyigolide imali yethokheka yezange ngathi uyangakhona wenkosi uthema ubona la esifubeni saso sasiyithusi waqala wamangala uthi mawehla uyaphansi kwakuyinsimbi ihlangene nobumba wafela ukuthi amqede umfana wafela waqayeza wathi hayi akapheleli awuzange ubone lokho kuphela kodwa kunenye into ayibonile esengichazile ukuthi wena uyigolide umbuso wakho kodwa emva kombuso wakho kuzovuka omunye umbuso wamaMedi nowamaPheresi lo mbuso uyoqina kwenye indawo uthi emva kwalokho uyobusubona umbuso wafika wamaRoma lokho uqine njengensipho wapersecutor ibandla likaNkulunkulu kodwa uthi emva kwalokho wabona nobumbalala uhlange akesehlange nensimbi uthi njengoba ke ubumbani ngeke lakwazi ukuhlangana nensimbi uthi lalela kaNkosi emva kwalokho nento ayibona angazi nami uyibona kanjani ngoba wena ukomunye umbuso kodwa lento ayibona wawusubona itshe elaqhephuka iqhephuka entabeni zona zithi izandla esaliqhephula uthi lafika lesithombe nasishaya isithombe sihlangene nensimbi sihlangene nethusi sihlangene negolide uyacabangise izoshaya izinto ezinamandla alibonke igama likaJesu uthi wayiha malishaya inhle uthi lewa sahlazeka isithombe kwaba njengamakhoma uyabona amakhoba amele kunjalo kuhlungwa yini noma umbila noma ubhontshisi leyo nto esuke iphephuka uthi ke wabona leso sithombe saba yinto enjalo akushaye lento ethi nkawu ngizwa befundisi besho njalo bethi awushaye lento ethi nkawu alibonke igama likaJesu amen awushaye umuntu into lapho alibonke igama sesiyathandana Jesus alibonke igama likaJesu uthi lenkosi thena lemawa lesithombe wasibona sahlakazeka sihlakazwa yitshe sihlakazwa yinto edelelekile uthi ngoba uNkulunkulu wasezulwini emva kwalezo ikhazi uyomisa umbuso ongasoze washiyelwa amanye amakhosi uyomisa umbuso ongeke washiyelwa abanye abantu uyomisa umbuso ongeke wanyakaziswa uyomisa umbuso noma bebekana nawo kodwa ngeke bawuqede Jesus inkosi yawabenyawo yathanda sakakhule wakhule kakhulu uNkulunkulu wabona uNkulunkulu uthande wathi isimangaliso leta ngase ngibone yilokho uMongcwele athangusho ukuthi sisebusweni basilwane ongeke wanyakazisa nombuso wensimbi ungabonakala ngathi unamandla kodwa mkhulu awakiphi unadoyo oh hallelujah ile nhlangano yalabo mama abamelene nebandla zasukuma incezama ngeenyawo kulungile baye khona kodwa thina siya
imbuso yamadimoni ihlakazeke yonke imbuso yamabandla asathane ngizwe speak Jesus Nansi yokungcwele My God. ngumabona bula My Jesus. nangulefana nasi silwane sasezulwini sibuyisela abantu kuNkulunkulu My Jesus. For thine is the kingdom, the power, forever. Nasibanga siya enyaweni Jesus. silapha kuTentos imbusi yazama yahlangana weseki yazama ayihlangane iziphi zako-Israyeli iziphi bayazama ukuhlangana awuhlanganeki ngoba emva kwalawo makhosi awona babuwami uthiwale kubhekile abantu bathi nguvani ayibasho uprofeti Jeremiah omunye nje wabaprofeti ebesofika bathi mina ke uthi kuba ibathu My God. kanti kwathi noma ibuye bhede ngoba iyashaya khona Hallelujah. esifunda ngayo bona amandla kaNkulunkulu kusuku uthi uphethe wathi wena uKristu indodana kaNkulunkulu Hallelujah. uJesu vele umanga Jesus. bathi sengisondele eGolgotha khona senisambulo ngami My God. ngoba ngeke hambe kungekho anesambulo ngoba khona sengazi My Jesus. I will build my church upon this rock. When I get, I'll say, see you. Say, Lord. Go to some page. I will cast the community page. They show a small story. Ngoba abantu bezibethu uphela uJesu wathi uzolaka bezibaphethe. Awubathi. Ibandla lakhe lephezulu umfundisi. Ngona mhlawumbe ngashintsha njengoPaul athi hayi noma ngafika ke noma ngashintsha thina noma ngakufika ingelosi ke eqhamuke ezulwini izothi ayigumlana amaduku manje spend day manje My God. izanyo insizwa zakho ayigqoka qops laba abavisa amaqabane asuthi kwakwenze njani kwakuyihlazo uqala ubone iqabane laba mina uJesu balanda elungile bamaphara bekade begqoka noma kanjani ithi lalela mina la asiwagqoka ukuthi nama blue ongazi ukuthi avela usathana siphendula izitabane samadoda izitabane phela iqona njalo esigqoka ubone yonke into My God. athi asigqoki kanje Praise the Lord. no khona nje ukeyboard player wakho ushayana ukeyboard ugcotshile webanjwe nomoya weswe athi uzoma mfana uyozuphuma umoya weswe hallelujah wabasi compromise asiya ngaphakathi
kuhamba kanje manje laba ke ukuthi abagqoka nje bafaka amasudu benza impande My Jesus. kodwa abantu abaphume ungeni bafike bathi hey sasifaka amasudu bavele bengone oprofit ikhona ngazalwa kodwa labokelekela balanga phakathi ubeyibona abalandiswe belande ngaphandle basifakele ngaphakathi lalela yesitshe lalela yesitshe lalela uYesu Jesu oyinhloko yebandla Jesus, hallelujah. My God. knowledge and I ufuwa yonke into bathi abantu abayinkinga abantu bokuhamba lalela yinkinga ebantwini bokuhamba inkinga ukuthi abantu abanalitshe ikhona libasana ngoba usabantu abakuyona ifikelwe uphelelwa amandla nayisikhathi ngoba ngisho owayo inkosi ngisho le nkosi uNebukadnezar indlela aye ongqingini ngayo uthe ngoba kuchazwa kuthiwa wena uyigolide mawuya ku chapter 3 of lokhandwa isithombe esikhulu segolide lo muntu lento abexoyiswa ngayo ukuthi wathi usubonile ke isithombe kodwa wabona into lelo utshelelo umbuso wasezulwini uzoshaya yonke lemibuso uphele kodwa wena uNkulunkulu ukunika umhlaba wavele wazosimisa basho ukuthi lezi insizwa sahamba noNkulunkulu wazi baguqa abantu zazizona thina sikwazi ukuqhubeka ikhona impezelo Hallelujah. asikwazi ngoba sibonakele isithobe sishawa sabashe ngamakhono asikwazi ukukhuthala into enjalo kodwa thina sokhonza uNkulunkulu wasezulwini naye uNkulunkulu onamandla engathi ungavela ukhipha isifuba uthi mina ngikhonza uNkulunkulu omkhulu ngikhonza onamandla onke ngikhonza uNkulunkulu ongafikeki ngikhonza uNkulunkulu abantu bamelele nevangeli kodwa uhambele phezulu uthi longa kimi imbuso yonke isazoshayeka kodwa lo mbuso uyoma kuze ube phakade ubabhishophu yeza ngaphambili asikhulekele oh my God